Sawubona bhuti kunjani? Njani bhuti niyaphila? Hayi siyaphila bhuti siyaphila. Hey, bhuti bengisacela utshela abantu lapha bhuti. Abantu bayadideka abantu abazi ukuthi ubani uSomdisha. Ngisacela ubachazele ukuthi ubani uSomdisha. uSomdisha bhuti uSomdisha umfana wangobese enquthu. Ngilapha nje ngizoxhasa ubhuti uDSD ngomcimbi athe wawenza webirthday. Ukhangelani ke umuntu esinaye ikhampani nayodwa naye Injomana Entertainment Imperial. uSomdisha mhlambe ngokomculo. Ngokomculo ialbum yakhe leyo yokuqala ihloko sakhona sithi mayelana. uSomdisha kade sebenza cha kade sebenza nabaculi impela abaziwayo. Yikho ukuthi akuvelwa kanye njengamani njengamadlebe mbongo. Yebo. uSomdisha kade afika ngoba kusukela kumqumeni wayekhona uSomdisha esukela eingane nje emncane kakhulu. ngokukhula ke kwasheshe kwathola ukuthi uyashiya emhlabeni ngoba wayesengithathile ethi siyogida kwithwasa lami lokuqala lapho kwakulitha khona omjikshelwa no DSD. Hayi kwathola ukuthi akufike kanye uNkulunkulu kuseyashesha uyamphuthumiza. Hayi kwahamba uSomdisha wawuhluphekela nje umculo ke nje wafika kuJiva zimnike bamchushisa ngalendlela bamchushisa ngayo. Wafika kufalabo kodlubheke bamchushisa ngendlela bamchushisa ngayo. Hayi wagcina esethi hayi no ake ngizame nami ngoba lento leni isegazini ngiyayazi ingoma ngiyayazi. Ingoma ke bathi iqala onyaweni iqala nasemlonyeni futhi iyaqala. Dependa nje ukuthi wazi kuphi wena. Mina kimi ngikwazi konke ngoba nokude ngiyakwazi nokucula futhi mawuthi ngicule ngiyakwazi. So uSomdisha ke wafika la ekutheni azathatha ukhangelani embona ukuthi hayi nanga umfana angathi unekhona awusondele la mfana ke sisebenze ngoba uSomdisha kudala ezabalaza ngoba ngichaza kwathi noma sekudlulene umqumeni ngazabalaza nje. uSomdisha ubedayisela okhuzana ama CD. uSomdisha ubedayisela okhangelana ama CD odlubheke. iCD neCD mayiphumile ubazi ukhangelana uthi ngithinta uSomdisha. Udlubheke uthi ngithinta uSomdisha. Ufalabo uthi ke ngithinta uSomdisha. Ufalabo nje iqala ukuvela wavela ngangikhona ukuthi hayi indoda sengicabanga ukwenza nje namanje nami. Sengigidile kwenganzoma ngavela kudlubheke. Hayi ake ngenza ukuthi nami hayi ngathi mfowethu nami ngihlupha wona amandla kodwa nami ngabe ngiyenza kanye nawe kodwa ke amandla ke awafike enyeleli kanye. Hayi nebala ke wahamba wafika kulesigaba kakusoke. Hayi nami ngancane ngaze ngafika ke lapho ekutheni uDSD athathe umuntu lapha izibe ishayeliwe ayithatha ayibeke balazweni. Ngiyakuzwa bhuti wami ngiyakuzwa ke. uSomdisha ngiyeza uthi hayi inkabe kade gudla icula nawo wonke umuntu abacula abasebalazweni manje. Ngokubona kwami nje kufanele ngabe mhlawumbe usuyinkabi esesibukela le mafini manje mfowethu. Ithini ialbum yakho yokuqala bhuti? Ugcina ungangichazelanga ngalapho ukuthi ithini ialbum yakho yokuqala bhuti wami? Ialbum yami yokuqala ithi Somdisha isihloko sakhona sithi mayelana. Kulomsebenzi lo ngisebenze noFihla Isikhwele. uFihla Isikhwele ke bayamazi abaningi kumqumeni namanje usekhona. Insizwa nje yangale ngasekhaya ngoba singaba senquthu sonke. So nane ngoma besigida sonke. Umuntu omuleka umuntu. Sonke singabhala kodwa ke asiphasi sonke. Ngiyakuzwa bhuti wami. Ikuphi mhlawumbe osengafisa ukukutshela umuntu osemncane osakhula emculweni usafuna angazi nje ngachaza ngithini umuntu osemncane osafisa ukucula uyabona nje entsheni ikuphi ongafisa ukukutshela intsha nje esafuna ukucula ibese balazweni? Mina futhi engakutshela intsha noma umuntu mhlambe oyigagu noma umuntu ofisa ukucula. Ukucula akusenalo iqiniso. Sekuyelana ngokuthi mhlambe unenhlanhla engakanani. Mhlambe bokunake futhi amagagu acindezelwe yabona. Ngeke ngithi ngiligagu ke mina. Umuntu uzoyizwela yena mhlambe ngingafika kahle emntwini mhlambe ngingafiki kahle. Kodwa nami ngokusuke ngizenzela mina ngisuke ngiyithemba mina engaqwashisa omunye umuntu. Ngathi into yakhe mangabe yenza angayinyezi.
ayenzisise ngoba la kumaskandi kumele ungapheli imoya ngoba kungafika wena uthi mina mfowethu angikuzwa futhi lento iculayo nje udoti kodwa lokho akungakushintsha umqondo ukuthi ugcina ulahle ikusasa lakho ngoba umuntu oyedwa usasholola mhlawumbe omunye uzokuzwa kancane nentombi mayishela ngazi kuthanda zonke khona ezothi cha mina ngithanda hayi siyabonga bhuti wami isikhathi asisangivuma mfowethu singaxoxa lize lisho ngase kuseni mfowethu hayi siyabonga bhuti ngiyabonga.